KumaHebheru isahluko se-12 soqala ukufunda evesini lokuqala. Ngalokho-ke nathi, lokhu sinefu elingaka lawofakazi elisihaqileyo, masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi, sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselweyo, sibhekile kuJesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo, wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Yebo, mqondeni yena owakhuthazela ephikwa kangaka yizoni, ukuze ningakhathali, niphele amandla emiphefumulweni yenu. Anikamelani nezono nilwa kuze kube segazini, senikhohliwe umyalo okhuluma kinina njengakubantwana wokuthi, ndodana yami, ungadeleli ukulaya kwenkosi, uphele amandla nxa usolwa yiyo, ngokuba iNkosi yamlaya emthandayo, ishaye yileyo naleyo ndodana eyamukelayo. Bekezelani ekulayweni. uNkulunkulu uyaniphathisa okwabantwana, ngokuba yiyiphi indodana engalaywa nguyise na? Kepha uma ningalaywa, abathe bonke benziwa abahlanganyeli kukho, khona-ke ningabesihlahla, anisibo amadodana. Futhi-ke sasinawobaba bethu benyama abasilayayo, sabazisa pho, asiyikuthobela oyise wawomoya kakhulu kunalokho, siphile na? Ngokuba bona kampe basilaya izinsukwana njengokubona kwabo, kube yinsizakalo size sithole ukuhlanganyela ubungcwele bakhe. Ukulaya konke okwamanje kungathi akusikho okwentokozo, kepha kungokosizi, kodwa ngasemumva kuyabathelela isithelo esihle sokulunga labo abahlakahliswe yikho. Ngakho-ke qinisani izandla ezibuthakathaka namadolo axegayo, nenzele izinyawo zenu izindlela eziqondileyo, ukuba okuqhugayo kungaphinyazeki, kepha kunalokho kuphulukiswe. Zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. Ongenakho angeyibone iNkosi. Niqaphelisise ukungabikho osilelayo emseni kaNkulunkulu. Funa kumile impande imve ebabayo, inixobise. Kungcoliswe abaningi yiyo. Kungabikho oyisifebe noma odumazayo njengo-Esawu, owathengisa ubuzibulo bakhe ngesidlo sinye nje. Ngokuba niyazi ukuthi ngokuba ngasemumva ethanda ukudla ifa lesibusiso, waliwa, ngokuba akalitholanga ithuba lokuphenduka noma ekufunisisa ngezinyembezi, ngokuba anizanga entabeni ephathekayo nesha umlilo, nasekufiphaleni, nasebumnyameni, nasezivunguvungwini, nasekukhaleni kwecilongo, nasekuzwakaleni kwamazwi abathe ukukuzwa. Bancenga ukuba kungabe kusakhulunywa izwi labo, ngokuba babengenakukuthwala lokho abayalwa ngakho, ngokuthi ngisho nesilwane uma sithinta intaba
siyakukhandwa ngamatshe. Yebo, umbono wesabeka kangaka waze wathi uMose, "Nginovalo olukhulu, ngiyathuthumela, kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingelosi, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakaNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo, nakuJesu umlamuleli wesivumelwano esisha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika-Abela. Bheka ningamali okhulumayo, ngokuba uma bengaphunyukanga labo ababemala lowo owabaxwayisa emhlabeni kakhulu, asiyikuphunyuka thina esimfulathelayo oxwayisa esezulwini. Ozwi lwakhe lanyakazisa umhlaba ngaleso sikhathi, kepha manje uthembisile wathi, "Kusezakuba kanye ngizamazamise, kungabi ngumhlaba kodwa kepha nezulu futhi." Lokho kokuthi kusezakuba kanye kutshengisa ukuguqulwa kwezinto ezinyakaziswayo njengokuba zenziwe, ukuze lezo ezinganyakaziswayo zime. Ngakho-ke lokhu samukeliswa umbuso ongenakunyakaziswa. Masibonge ngesingamkhonza ngakho uNkulunkulu ngokumthokozisa, nangokumhlonipha, nangokuthuthumela, ngokuba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo.